Uhlungwana kaNdaba, uhlungwana wombelebele, ohlunge emanxulumeni kwaze kwasa amanxuluma esebikelana ilembe lekamalembe yabo ngokukhalipha unodumehle sikamenzi sishaka sishayeki umuntu akasenza ngakhona ushaka ngesaba lokuthi mshaka phela ushaka kwakwinkosi yasemashobeni utekula abafazi bakonomgabi ababelutekula behlezi emlovini bathi ushaka kayibusa bathi kayibankosi kanti kulapha sawunethezeka khona umlilo wothathe yaba kamjokwana umlilo wothathe basho ubangango bashisa ikhova yabe isedlebe baze kwayikwasha yayisemabedlana inkomo ekhala emthonjaneni izizwe zonke sizwile ukulila obizwa ngidunjwa basoyengweni ezomencekeza engwakwakhali okhangele ezansi yabona amathumelo inkomo zawusayo yakwazamlandela yakwalandela ezomfomosi ezayisemandibi kwakokwamavela ongangembe lamabele engakadliwa ongangembiza amasongololo bampheka ngembiza ebipheka amakhosi yabakwantombasi kafuthi ushaka kaqengwa wayilanda inkomo yayilandwa umakhedamba kwasekhakunina izulu elithumeta komzi egqobekeni bathatha ihlangu esamaphela wadlula umahladwana ezalwa nguzwide emapheleni wadla unqabeni ezalwa nguzwide emapheleni wadla umpepha ezalwa nguzwide emapheleni wadla umpondo kunale kwazinde emapheleni wadla udayingubo ezalwa nguzwide emapheleni wadla unombengula ezalwa nguzwide emapheleni wadla umtimona ezalwa ngugaqa emapheleni wadla umdadlazi ezalwa ngugaqa emapheleni wadla unosigaba kwaba kantatho wadla unkayishana kwabasococweni odande ngankalo eyabuya ngankalo oyawudebula emathanjeni abantu abakatoye abafa begodola babeye kumacingwana lapha engonyameni inkonyane ekhwela phezu kwendlu yabakwantombazi bathi yahlola kanti ibona besazi ukuhlola indlovu ethe imuka babexokozelela yababakwalanga indlovu ebuyisa inhloko yadla amadoda usishandlondlo yabakamjubane ubusika nehlobo behlukene bakwantombazi yabona bakwalanga obhiyozela nomanci yabaphezulu bayanquma umbango yabakwanyuswa kwakungabangwa lutho yabakwanyuswa kwakuzinqabufa nje sisemaqweni sithi nhlekentshebe ilindela amathuba usilwana helele ebenzini abantu silwane bengethu silwane benguna kwela kwethu bandlela uklebe ngimbona ukwehla bekamanxebeza bathi wesikaphungashe kwesenyamalala ugasane yabangolukandaba ugasane olwakithi kwabulawayo kade kwasaluyigasela mizi amadoda lugasela uphungashe ezala kabuthelezi ezazoda kwamthathu komthetho ehlezi ibandla bagasela unxeba bakwambhekane bagasela ufaku emampondweni bagasela ugambushe emampondweni lwalwagasela umacingwana engasengonyameni ilanga eliphandle elinye yabangemsebe bababeliphandla elisemthandeni inyathi kandaba ejame ngomkhonto lapha phezu komzivubu namampondo esabile nakuyehlela nani bokhambushe nani bofaku nize ningamthinti lowo mntakandaba ngathi ubona imthintile.